Ucela iMonfrey ekhaya. Cela iMonfrey ekhaya. Yebo le ndawo. iMonfrey. Kuneletha esitholile namhlanje. Sitholile letha ke. And I'm a proud Swati maiden who has just been attending the annual umhlanga. Ani phela senze namatshitshi nina. Yes, Protector kanjani ukuya emhlangeni from ama-groover. Unomehlo ubonga nje uba as long i-list of Unomehlo yini? Hayi, kumele kumahhala ukuhlolwa ngeke. kwethi indawo kumahala khona kaloku abanye uvela ubona uba lo wekhe ibhizinisi Kanjani? Kunababanja ngamatishu. but I feel like Ngizokhuluma inhlamvu enkulu kabi futhi. Ngempela. Inhlamba leni igama elibizayo inhlamba enkulu kabi. Awu waphinde walisho futhi. uyayiva nje indlela Inhlamba leyo. Hawu bakithi. bokuqala umntwana ona 5 ukhuphuka Ukuhlola. uyahloliswa Una umntwana. 5. Bayadlala la bantwana intombi yaphoze yalentuka bathi ke wabhaqwa yena engekekhiwa nto wacishwa umntwana naye nakayibona into kuyinto enhle le ekhiwayo ukuthi khanjwe intombi kanjani naye angajoyina esemncinci into ukukhula elata usiko Groove yegrooveni kuhlangana kabi nokuba intombi. Phela yaprotect basho njalo. protector ngoba kaloku egroovini utancila Nina ube careless nitshela ukuthi ningayi emagroovini nani. umntwana makayenti into ngokuthanza kwakhe kungabikho mzali ukuthi afoste umntwana Usho njalo kumthetho. Phela ingane kumele ilale umthetho wasendle. Umthetho endlini mawuthi lana ke intombi zihamba umhlanga. Wade graduated ukuthi uyintombi. yes graduate Ugraduate ukuthi Ufake ijazi. ugraduate ukuyaphi? Yehlisa isithunzi sejazi zokugraduate with-degree. Ukuphi umzimba ubhekana nabo ngentombi. bamnandithi mina kuwe ndijiji mina ndihleli la kulo sofa wena uthi hayi awusojiji wena ndingakubophisa ungabani Hawu, hayi sendi umahlanga etinye lemali ngoba nifuna ukugqamisa ubhaca hayi ndithi ayivaleke indzaba